Wengenza ukuthi nginibiyele namukele kuzonke indawo la ngizofika khona le video kaMsizi aka Inkosi wakhe. Mina boqanga le channel uqinisekise subscribe thola zonke izinto esiyiphostayo iyona ke le channel. Sekuvele indaba zokuthi uBheki Cele uthi noma ke usebazi bonke ke noma ke usekwazi konke ngendaba yokubulawa kuka aka bayazi abantu abahlanganisa itulo futhi ke bayazi nemoto owabalekwa ngayo ke nesibhamu kodwa ke abakwazi ukuqala babophe laba abanye kumele ke baqale ngalo owadonsa ke i-trigger. Manje ke uyabaleka bathi ke bala acashe khona bafike ke engasekho kodwa ke bazombamba. Abantu abaningi baphawulile ngalo daba ey'nkundleni zokuxhumana. Nangomunye uthi uBheki Cele unamanga too much usaqhuba yona lento ke yamanga ANC. Ufuna ke sizitshele ukuthi bayasebenza strong ngoba ke nakho sesibheke ke kuma election. Akakhohlwe ke njengesidomu ke manje for 30 years ke silalele amanga thina ke siyi-MK manje. Nangomunye uthi ke mina angazi umuntu ke owafaka ke isikhwama sama-tactics ebusweni lo ke khuluma ezinye izinto ke esingazazi safisa ukuthi sizuvo lakho nomuntu ukuthi wena ucabanga nalo daba hlangana phakathi comment section.